Emhlabeni izinhlupheko zithulisa ihubo lethu emhlabeni, emhlabeni ebo izinhlupheko zithulisa ihubo lethu, zithulisa ehu lethu emhlabeni, emhlabeni, emhlabeni zinhluphe zithulisa, zithulisa ihubo emhlabeni, emhlabeni izinhlupheko zithulisa, Izibongo zikufanele ngempela. Yabona-ke, inkazimulo ikufanele ngempela. Akekho ngempela, Nkosi, onjengawe. Akekho ngempela, akekho ngempela nolingana naxa. Ngiphi 2 minutes, bafowethu, sihlanganisa into yasezulwini. Akekho ngempela olingana nawe, akekho, kanti nofana nawe akekho, uNkulunkulu wethu onamandla. Wena uyinkosi ezulwini phezulu, nguNkulunkulu phansi emhlabeni. Sizwe sakho sonke masihlangana sibabaza ubukhulu begama lakho, sikudumisa ngoba sikuzwile, uNkulunkulu wethu onamandla, ukuthi ngelinye ilanga wake wangena eJerusalema, kwayilowo nalowo wamemeza wathi, "Hosana kweliphezulu." Manje-ke asikwazi ukungasho lutho, ingakho umhlabelelo omkhulu uthi kuyohlatshelelwa, bayofike basho haleluya, bathi njengomfula uhlokoma, idunyiswe kanjani inkosi. Sivai likano sole nekoshanema. Ubani lo njengawe? Ubani lo ofana nawe? Ubani lo ongalinganiswa na? Ubani? Ubani lo ongalinganiswa na? Ubani lo phakeme njengawe? Ini kushanadadaya. Sondelani kuso isihlalo senkazimulo, ihlali inkosi. Ni. Sisondela ngathi sonke, Nkosi, kusi isihlalo senkazimulo namhlanje ntambama egameni lenkosi uJesu. Sithi yamukela nathi udumo. Iyawudumiswa kanjani inkosi? Njengomfula uhlokoma, lendumiso yethu iyakuba njalo. Hawu, kwakwamemezela uJohane, 2 minutes, kwamemezela uJohane endulo, wamemezela wathi izwi lakho linjengokushayana kwamanzi amaningi, njengomfula uhlokoma. Nkosi, idunyiswe inkosi. Siyabonga, sikunikeza udumo. The wonderful name of our Lord Jesus Christ, the Son of the living God, we love you, we bless your name, Almighty God. We bow before, oh, your name. We bless your name, Almighty God. We bow before, we bow before your throne. Esakhe isihlalo esisikhothamelayo, esakhe isihlalo, noma yini enye engenzeka, kodwa makusahlezi wena kuleso sihlalo, sibonga lokho nje. Noma ezinye izinto zingangaphendulwa, noma eminye imithandazo kungathi asithandazanga, sithandazile, sesibonga ukuthi wena osahlezi kuleso sihlalo ngoba.